kunjalo lokishike icecane baphethe ngenkonzo enhle ngamalips ngisayiphathi yamashama bengibonga ke bathi ngimkhulu suka ngiyesaba ngingindlondlo kanti ke ngunsizwa zimkhonzile untombi ziyamthanda bathi babe ngani nune ngapi khulu kudu sasifikile ke sesikhona siZululand Studio TV nakanjani ke this is ubuciko season 2 sikuphathela one of the best umaskandi artist owaziwa uLundi lonke bathi mahlikihliki ngikuphathela ke ukhayo ngokudabuka le emahlabathini mfowethu kunjani ngempela kakhulu siyajabula ukuba nawe mfowethu namhlanje siZululand Studio TV mhlawumbe ukhaye sesiyazi about wena sikubonile mhlawumbe uhambela abantu abaningi imculo eminingi sikubonile usebenza nabantu abaningi futhi abaziwayo emndimeni kaMaskandi mfowethu yini mhlawumbe ungayisho kubantu esikhule nabo kubantu uqale nabo yimuphi umyalezo nje mfowethu ngathi ngokusuka kwami ngokuvula kwami umlomo namhlanje ngiseZululand Studio TV ngibuka abantu abaningi ikuphi ufuna ukuveza nje mfowethu oyinto okuqala ofisa ukuthi abantu bayazi ngawo ngiyabingelela kakhulu ukuba bukele emakhaya beZululand Studio TV lo ukhulumayo ukhayelihle wamthimkhulu isibongo ngidabuka le emahlabathini esigodini okuthiwa kwabayeni kodwa la emculweni ngazwa kakhulu ngokhayo inkabi madoda yebo sijabula ukwazi mfethu sijabula ukwazi amsho kunabantu abathile osusebenze nabo kulendaba kaMaskandi mhlawumbe uyafisa ukuthi udalule mhlawumbe imsakazo okwayihambela noma abantu abathile okwasebenzisana nabo uthi nje hashtag noma uthi shout out ngizoqala nje ngikusho lokuthi uthando lalento le umculo engwenza uMaskandi sekunesikhathi eside nginalo nokuyilapho engaze ngathatha khona isinqumo sokuthi ngigcina ngikuveza kubantu into engiyenzayo ngoba ngiqale eminyakeni edlule ngizokuthatha kude kakhulu ngizothatha nje la ku2009 lapho ebengisebenza khona kakhulu nomfowethu uNkanyiso ozalwa umamkhulu wasekhaya kwaya kwazi kwashaya isikhathi la sokuthi nami ngithi gudlu ngapha eNewcastle la bengifunda khona ngafike ngathenga isiginqi ngingasazi ukuthi sishawa kanjani ngadibana nenye insizwa yasenquthu uthi uqeda usizi yakamgaga yangifundisa isiginqi kwasekuthi ngo2016 yaqala yathi ngoba ndoda unalo ikhono ngiyalibona lapha kuwe sikhona estudio ngakithi bengayijabulela kakhulu lento oyenzayo nangempela yangithatha saye estudio ngafike ngarekhoda ingoma eziwu3 khona nokuyilapha engafike ngasebenzisana nayo khona ingidlalela ibass guitar yaphinde futhi yaba featured kwenye ingoma yami wow mfethu so inspirational uma ngokulalela nje mfethu amsho kunomuntu ebalapha emakhaya bakulalela abangama friends into oyichazayo mfethu I might say iyakha yakhulisa inspirational kakhulu mhlawumbe kuyiqiniso kangakanani mfethu ukuthi ingoma eziningi oyibhalayo nosuyibhalile mhlawumbe zisuka entweni osudlule kuyo mhlawumbe leyo nto leyo iqiniso kangakanani lokho into efakazela ukuthi ziyiqiniso ngoba uma ngibhala ingoma angibhali ngesimo esenzeka kimi kuphela kepha ngibhala ngesimo esenzeka kunoma ubani ngoba umculo engiwenzayo angwenzeli mina ngwenzela abantu kunezimo abantu ababhekana nazo ingakho ke mangibhala ingoma ngiyaye ngingabheki into eyenzeka kimi kuphela ngiyaye ngibheke emhlabeni jikelele wonke ukuthi kahle kahle njengoba siphila isiphi isimo umuntu akabhekane naso isiphi isimo futhi ake adlule kuso okay le situation esibhekene nawo mfowethu ngesiqamba manga sine situation eaffecte iworldwide esikhuluma ngeCoronavirus COVID-19 mhlambe kule situation esibhekene nayo ayikho mhlambe ingoma usuke wayibhala noma mhlambe ayikho project usuke usebenzana mhlambe wasebenzela kuyo kulesimo lesesikuyo particularly njengamanje ingoma mhlambe usuthi ngenxa lesimo ngikwazile ukuthi mhlambe ngibhale ingoma ethile noma mhlambe ngikwazile ukuthi ngibe ku project ethile concerning isimo njengamanje esibhekene naso ingoma ikhona noma ngingakazi ngirecord ngesimo sokuthi bengakavumeleki ukuthi kusetshenzwe kodwa yona ikhona iyaqashisa kakhulu kanti futhi ngumuntu nami ohloniphayo lesi sinqumo njengoba kuthiwa nje yonke into asilandele ngokwemithetho yakhona nami ngifila ngaphansi kwaleyo mthetho ingoma yona ikhona Mfethu ngiye ngayizwa ihit engathi nje iboniwe mfethu kakhulu olundi mfethu ekhuluma ukuthi labantwana bahlangana kanjani ukuthi izifike la khona ethi ihloko sawusithi umjolo ngizwile la ifika khona ukuthi iqala emafonini lento bese iphethe empedeni madoda angazi ngabe yami le ngoma lena uyibhale nini ukusiphi isimo noma mhlawumbe okuyibhaleni kwayo le ngoma lena into eyenzeka kuwe noma mhlawumbe into eyenzeka kumuntu no ukuyibhala kwami le ngoma ngiyibhale kunomngani wami ebengithi nje manginaye
sixoxe noma yini ngoba besinokushare imibono noma kusenkingeni ezokhala kimi athi ndoda nakho nginenkinga kanje ngingayenza kanjani. Kanti ke uke wangifikela wangitshela ukuthi ndoda nginesimo esikanje nomuntu engihlekisana naye. Ngase kukhona la ngim-advise khona ukuthi ngenza kanjani. Kwase kungapheleli lapho yena ubedinga usizo. Kanti akaboni ukuthi usengipha ingoma. Wow. Wow. So njengamanje nje ngoba ngihleli nawe lana ngikubuza imibuzo ukuthile sengikuphi ingoma. Hayi usungiphi ingoma kakhulu ngoba phela iciko licikaza noma ngabe yini. Kuyenzeka licikoze ngento esokuyengqondweni, kuyenza licikoze ngento eyenziwa umuntu ngaleso sikhathi kusuke limbonenza. Usunesikhathi singakanani ngoba ngokubuka kwami kungathi angazi ngathi mhlawumbe angazi mhlawumbe usukhulile kulo music noma kule genre le okuyona. Usunesikhathi singakanani bethu ukhona kulo music amaskandi? Ngasho ukuthi ukuqala kwami nje ukuyimela ngiqale ngo-2016 kwahamba kuze kufike manje engizokuthi ukudalula kancane ngirekhodile ingoma bayijabulela abantu. Kwathi 2017 kwane competition ayikhona ngakithi ngajoyina kuleyo competition. Ngaphuma unombolo 3 khona nokuyilapho engabuya khona nendondo. Kwaphinde kwathi last year ngiphinde ngangenela enye competition futhi ebikhona emakhaya ngabuya no number 1 lapho ngabuya nendondo. Kwangagcina futhi lapho uthe nje ngonyaka odlula usuzophela ngaphinde ngajoyina iTalent Search kaBaba uBhodloza eyaziwa ngokuthi iBhodloza Nzimande Foundation yayikhona la uLundi eHall kwaD ngasesikoleni insika yendlu. Nokuyilapho futhi okwakuperformwa khona ulive performance kuphela kungamanywa. Nokuyilapho engaqoka khona njengomuntu ophumelele ngaphuma unumber 1. Okuyimanje ngimelele iZululand ngakho lokho okuluhlelo lusaqhubeka ngenxa ke yesimo esibhekene naso isifo seCovid-19 usamisiwe kodwa nje umuntu omelele iZululand kulokho. Kube kuhleke mlaleli ukuthi uyayizwela uyayibukela iZululand Studio TV ikuphathele best kuphela ngizwe mangithi best kuphela ngithi sekuthanda. So ngaleyo ndlela sikuphathele izinto eziright, izinto ezirafu, izinto ezibad ngenye indlela. So ngoba uzuleke ukuthi uKhaye he has won indondo eziningi kakhulu. uLundi nje lulonke liyamhlonipha, uLundi lilonke liyamthanda. Sikuphathele nezinto kuningi ke sikuphathele lona mlaleli weZululand Studio TV. Mfowethu sesizophuma umsakazweni utholakala kanjani social media wise? Sikuthola kanjani? Ku social media ngikhona ku Facebook ngikhona nguTekile Mntwana Push Ibhasi Mhlongo. WhatsApp ngiyatholakala ngenombolo yami ethi 071 320 0879. Okay, 071 320 0879. Awuphinde le ya Facebook uTeki ku Facebook ngiuTekile Mntwana Push Ibhasi Mhlongo. Okay. Yeah. No. So ngiyazokala manje awusho lento wayipractice esibukweni uqala ukulisho leligama noma wavuka waphenduka nje usuTekile lo Mntwana webhasi? Hayi angiphendukanga nguTekile Mntwana babhoti. Kodwa into eyenzeka igama lele ngalithola ngokuthi yaboma ukhula ngaphansi sesandla sabazali baye bekuthengele impahla. Kuye kwafika nami sengisezingeni elithe ukukhula umama nje ngithengela amate ngase ngithi hayi mama la akusewona wezinga lami sekuwamateke einganise sencane. Alright. Siphume mfowethu shout out kuwo bonke abantu ababukayo. Mhlambe umuntu ofisa ukuthi uqale nayo music omunye ukhule naye nani umama ekhaya noma ugirlfriend maye khona. Just shout out nje kuwo wonke umuntu obukayo njengamanje siZululand Studio TV. Ngizoqala ngibonge kakhulu ubhuti uLindani wakaKhali ongudirector okaGaba Development okuyena ongisiza kakhulu njengoba ngize ngafika la namhlanje uyena ongidabulayo lokho engikhuphula. Ngiphinde ngibonge ubaba uMncube oyikhansela lami la ngiphuma khona ku Ward 6 uyangisiza kakhulu. Ngilana nje namhlanje uyena ongiprovide ngetransport. Bese ngizobonga nakubafowethu baningi ke engisebenzisana nabo bangama-dancers. Ngiyababonga nabo kakhulu ngoba ngilapha nje namhlanje ngikwenze ngedwa ngisuke nginabo. Ngiphinde ngibonge nezitudio engingasebenzisana nayo Inqaba Music Production isenquthu, ngibonge neThambisa Studio iseNyukhasela. Bese ngibonga kakhulu ukuqeda usizo kaMgaga ngoba kuze ngibela namhlanje uyena ongisukise from the start kuze kube yimanje.
ngokwembono yakhe nangokungisiza ngokungifundisa isiginci uphinde angidlalela ubass guitar ey'ngomeni zami. Ngiyambonga kakhulu bese ngiphinde ngibonga ekhaya la ngiphuma khona. Ngubonga wonke umndeni wami baningi engize ngibadalule ngamagama baningi kakhulu ngashonelanga. Ngiphinde ngibonge nendawo yami la ngiphuma khona kwabayeni ngithi nje ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga indaba yami ngithathe ngiyibeke kwelinye izinga. Yeah. Alright, once again, Zululand Studio TV, we thank you very much for viewing us also on YouTube, Setolagala, Zululand Studio TV, and all our social media platform. It's only Zululand Studio TV. We love you, we love you, we love you, we love you.